uJesu Kristu inkosi izokwenza inkonzo yendumiso ekuseni uJesu Kristu inkosi. Sicela sihlabelele umhlabelelo sematilongweni number 39 matilongweni. Limnandi kimi lelo gama kuye Yeah.
sorry, baba bafundisi, omama bafundisi, obaba, omama, abasha, Sunday school, abadumisi, umshayi, ububu, egameni, ngibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, yithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga uNkulunkulu ngezulu hlelo namhlanje siphile lona. Ngizocela siphakame sivule inkonzo yethu kumkhuleko.